Kuphi mfana? Hayi ngimnaka. Mambane. Bizelani manje? Hawu. Ukuyibona ingane ingane isinyamalala lapho ungayazi ukuthi. Awu. Mambane. Oh. Uzoqhamuka. Oh, nangu uzoqhamuka. Hey we, ngathi nophomva abantu abadala elishwa ngololo. Hayi, hlalisa umyeni. Sasuhamba phela, hey. Uzowafika nawe ingane uzoyiphambanisa ikhanda ngoba. Hayi, wavele phambene. Ukhulume lo. Hayi. Hayi vele phambene. Kunjani Kehle? Hayi, nasi right mfana wami. Usuwenze nje namhlanje. Ngivukile. Kuyazi ukuthi uvukile, bengabuso wenzeni wavukanga. Sonke sivukile yini le. Sonke wenze phela ukukhuluma ngokuthetha. Ngivukile ngaklina ngase ngawasha. Uyabona. Ngawasha nezitsha. Wena wayiwasha wena. Uyithenile wena. Bese ngikhatheleke sengwashe ngalalo ngivuke ngiyicine sengiqedile. Oh, uyabonala ukuthi uyemixle nesekhathele. Yini? Ingane kanti ufuna ingane yenzeni? Nawe so manje bese khathele, nakuyabonala ukuthi uyigcine sekhathele. Uwathathe phi ke mfana wami amanzi okugeza kodwa? Isebenzise lawa kade washa ngozitsha. Awave safe. Oh, ngoba mina ngathi mina angingacithi ukudla yena wathi namanzi. Ngoba uyangenelela athi go further. Uyabona ngathi ngithi ke muhle ngalokho. Muhle. Kuphela into amuhle ngayo. Cha muhle ngoba phela izingane nje zonke zinhle ngoba mawubhekile, mawubuka ikhona into unqobo. Uyabona ukuthi inqobo ingane. Hayi la khona ungawuhlanganisa nezizinto unqobo wakhe mhlawumbe unqobo hlanganisa ukuthi impi yasenqobo. Kodwa ke unqobo nje unqobo wengane ohamba wodwa. Hayi babuwakhe. Cha manje uzobenzani ke manje? Sengizodla manje futhi. Hawu. Ulambile phela umntwana ngithi usesebenzile Nkosi yami kufanele yenzeni ingane kufanele ukuthi yenzeni. Cha kuhle ukusebenza. Kodwa manje usedlelani manje waphela ngizobe sengilala ilalela izitsha lezi akade uyiwasha kade uyiwasha bekade zidle bani lezidle mina ngizodlela kulala ngizobe sengiwasha ekseni ikhuleka nje ingane yami mina ngifuna ukusho lokho ukuthi akamyeke umntwana akhule ngoba phela izingane ezikhula ngakho lokhu kudla kufanele ihlale izingane zidle vele akulungile kahle kodwa phela uqala ukulinde kuphekwe kuqala ngoba lo novela kudle nje kudla ungaphekiwa phela kudla yazi wangikhumbuza enye into ke ngiyakhumbula eququda ilokhunjana inhlamvu kabhontshisi uyena lo ngixakeka mina ngithi mhlawumbe udla ubacikile yini ungakawukhethi nokukhetha uthi ilosito uthi ubhontshisi uphuma ichepisi phakathi uhlafuna zawuqeda ethi ufuna ichepisi athi ilophu kodwa phela kulutho ke ngane yami kodwa ayikho inkinga mawukulinda yabona ukuthi mhlambe kuze yebo makhelwane ukuthi kuze kuvuthwe ukulinda kuvuthwe ukhululeke nje ngane yami ulindeni manje sithe ufunda ukulinda usulokhu ulindeni awu ulinda ukuthi kuvuthwe mase ngiyazi yabona ingane yenza iyakulalela yenza yonke into kodwa manje akwanele hayi cha phela usuphutha sikhulume naye ukufanele sikhulume usalindeni manje ngoba phela bese ngithi ngizodla mase ngiyalala manje ngibanje ubuthongo lalini ngiyahamba hayi usungishiya manje hayi nami ngiyahamba hayi